Jesu Kristu inkosi. Thatha leli thuba ke ngibingelele ubaba umpostoli, umama umpostoli, abefundisi abakhona, obaba bonke abakhona, omama nomama befundisi, abazalwane bonke abakhona e-Sunday School. Ngibingelele noshayela insimbi egameni likaJesu Nkosi yethu uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba osilondolozile wasigcina kuze kube manje, indlela ibeyinde esihambile ngokwethu, kodwa kuyena kubelula kakhulu ngoba nakho usigcinile kuze kube lolu suku. Siphakamisa amandla ukubonga kakhulu uNkulunkulu wethembekile kube nathi nasey'meni zonke zempilo esihlangabezene nazo. Konke sikunikela kuyena ngoba ungumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Ubazi ukuthi kuzothi kule nyanga kwenzakaleni empilweni zethu. Nakulolu suku njengoba silana nje akulona iphutha, uyena ubazi ukuthi sizobe sikhona la, nawe okhona ubazi uNkulunkulu ukuthi uzobe ukhona. Bengenzeka mhlawumbe endleleni kube nezinto ezivimbayo, mhlawumbe omunye afisa ukuza kodwa lotshela ukuthi afike namhlanje akabangabikho, uNkulunkulu ukhethe wena. Siyabonga uNkulunkulu osenzelele umusa. Sizoya-ke emfakazini njengalokhu igama ngiba uMthembu, ngizoqondisa nje uhlelo okuyisikhashana. Ngiyafisa uma kukhona abaqalayo mhlawumbe ozivakashele ngiyaphakamisa isandla simbone lapho ekhona, veze isandla sakhe simbone. uJesu Kristu inkosi. Ngokuyithoka nje ngiyacela ukuthi abazalwane beze ngapha bezoma lapha engimi khona, mhlawumbe nje ukuzisho ukuthi ubani nokuthi uvelaphi ukuze sazane. uJesu Kristu inkosi. Yebo Nkosi, ngiza kuwe ngidalule ngoko, angizise kuwe sesuliwe. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Akazi noma kuzothi ngivakashile kodwa ngizothi kusekhaya. Haleluya. Ukuthi nje kade sagcinana. Ngiholele uNkulunkulu ukuthi ngize nani. Yena ohlelile ukuthi ngibe khona namhlanje kule ndawo. Ngomamngithi lesala mthethwa la ngisuka khona. uJesu Kristu inkosi. Amen.
lokhulumayo umama uThiyane. Ngiyazi ukuthi baningi baxele ukuthi hawu le ngane isifake indandatho encane nje. uNkulunkulu nje wangenzela umusa ebusheni bami ngisasemncane. Angazi noma ngithi uNkulunkulu mina akangiholelanga ukuthi ngibe la kahle kahle ngiphelezile. Ngihamba nobaba osekhaya noma abangizalayo. Ngithe nje nami angibe umxenye lolo hambo ekhaya likaJesu. Ngijabule ukubana angiqaleke bazalwane ukufika mina. Years back ngisakhumbula but angiqala ukufika kwesibili ngifika kuJesu Kristu Nkosi. Jesu Kristu Inkosi. Sibingelela abazalwane bonke igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Shaya uGugu Sunday School, omama obaba, insizwa nentombi, mama apostle, baba apostle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonisa uBheki Mthiyane phuma walamula ebandla esikhonza kulo Grace of God, hamba noma umfundisi wami no Oscars wami. Njengoba silala nje kusho ukuthi uyalazi wenkosi ayilokhushile sithi siyacasha ayikusho umyalezo ukuthi hayi siyabizwa siyadingeka. Kodwa ke sesikhona ke siyacabanga sithola ithuba lokuthi sizibike ukuthi sizengane. Jesu Kristu Inkosi mina. Jesu Kristu Inkosi. So thatha leli thuba ngiyakhetele umama uPostoli asemukelela abazalwane egameni likaJesu. Siyanamukela kakhulu bazalwane, kakhulu ngoba ngiqala ukufika kusekhaya kuselokhu njalo nje mamngidi asikakaboni lutho olungasisusa enkosini. Siyabonga kakhulu ukuthi ungezi wedwa, siyajabula kakhulu. Siyanamukela nonke abazalwane entela amabhodweni nazohlanganyela nathi namhlanje. Siyanamukela kakhulu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu uhambe nathi kuze kube la. Sisazomkhonza, sisazomdumisa, sisazofakaza uJesu Kristu Inkosi. Acha konke ngino Jesu Jesu Kristu Inkosi. Ngicela sodobe noma selisize isibeke ihlalo lapha 55 sithole labo bazofakaza. Sike silunga. Thatha konke ngino Jesu Otuthando
uthando lakhe lumizolo solona ekukuhle Jesu Kristu inkosi. Siyacela abazalwane abafisa ukuzofakaza benyuke beze ngaphambili bayisihlanu ngapha nemizuzu yabo emhlanu uJesu Kristu inkosi. Singasukuma-ke sizibazalwane. Ongigcina nzi, ongigcina abeseke ezisho ukuthi ubani athuleke ubufakazi bakhe imizuzu emihlanu
uJesu Kristu inkosi. Sizawuqala ngapha, maqeda ngapha, banikeze ngapha sibambisane. uJesu Kristu inkosi.